Ake nginibingelele izingane zakwethu kuyiholidi ngithi nje ngicela nibe nosuku oluhle niziphathe kahle nizinakekele. Izingane zakwethu ke namhlanje elinye lamaholidi amakhulu nje abantu bazobe bethenapha into eyibhadi. Ngakho nje ngibone kukuhle ukuthi ngike ngikhulume ngosisi abalahlayo. Osisi abaholwayo. We Malia, hawu we Josefa, hayi bandla usisi ageze athathe itaxi athathe ibhasi athathe uloliwe wayibonela uZahara uye loya eclubini kodwa akanamali into yokuhleka dololo. Uyafika ke umntaka Mana ugqoke nanongangi imnyama weskinny jean osuwaba mhlophe ngathi uthelwe ngoflower naye necrop top eveza isisu sokubhalisela impesheni yabadala useyophithanisa imconde nopete nehile elitshekile umuntu wenkosi uyongena kwi-dance floor useyathweka ngesishwapha usedansela wonke amadoda abantu bayamgxavuna uye loya uyadansa iwave isiphephukile mntakama usejuluka usemanzi mesuka lapha ekujulukweni uhamba enkonkoloza zonke izichibi zabantu uyankonkoloza izichibi eklabhini uzothi esuka amehlo akhe ayintulo ahambe eqalaza ukuthi ngizoholwa ubani ngizolahlela bani nalawo mehlo ngathi intulo aneyinkomo eziqaqene eziqothukayo eziqathakayo uye loya sethola umfana khona la eklabhini. Kuphi ukuyithanda ngani zakwethu kuphi nje ukuyithanda hayi ke usikhotheni ishimane zithathe ke izibi lezo useyoyiphuzisa utshwala izibi lezo useyayithatha usehamba nazo sebemholile. Wena nje ungayibizi ngentombazane ungabe usayibiza ngentombazane into eholwayo phela isalary into eholwayo ama-wages ama-bonus ama-incentives ama-tips. Wena nje uFelicia baholiwe salary wages incentive bonus commission wama-tips nje wena uholiwe wama-tips mntakama akuthathe kumfana ayoginqa emjondolo wakhe otshekile yuwe loya uyaphaphama ekseni awumazi negama ukunikeza u5 ukugoduka sesiyakubona usuyaphanyazela elokishini langakini ekseni ungcolile usuyakini. Hawu sumlahlelile umfana wena ubaholiwe ubalahlile usalary uwages ucommission uincentive ubonus wama-tips unjalo ushiya ingane ekhaya ingcoli into eyibhadi nangu no-SK ibhakede lomchamo awuzange ulichithe ekseni wena nje impilo yakhe isinje akushintshe kule festive mntakama. Asike nje sibe namantombazana aqotho azoya nje emaklabhini azothi ayoyiphuzela imali yawo noma ayoyiphuzela imali yabantu bawo hayi ukuthi azohamba nje wodwa ahambe uyolahlela bonke osikhotheni nani bafana ni ukushima lokho ukushima nje ukuthi umfana uhamba ukhamisela wonke uvucu lamantombazane angazi noma ilanga liyaphuma noma ilanga liyashona. Esiphatheni kahle kuleli holidi la namhlanje ngiyanithanda ngeke nginikeze cash and carry mewukuthi anginithandi ingoba ngiyanithanda nibe nosuku oluhle.